Wakurape ubhuti noma cha? Noma cha. Cha kodwa ngathi ukhuluma la ngomabuyelana ngeke ngikwazi ngalapha. Asiye kumabuyelana. Ngibuza ukuthi wakurape ubhuti noma cha? Ngeke ngikwazi ukusho la lokho. No, iqiniso liyadingeka ngoba indoda ayikhali le. Wonke umuntu esifazane mayibona yena ubona i-rapist. And simvikele kuthina kusasa naye akhululeke ahambe emphakathini ekhululeke njengawo wonke umuntu ezina ukhululekile awuthanda ukubona yena ekhululekile. Ngiyazi ukuthi ngenza into ethile. Angizwanga sisi? Cha angirepanga. Ngicela ukhulumele phezulu. Angirepanga. Akuraphanga. Yebo. Uyezwa? Yebo. Uzizwa kanjani? Ekusho ngomlomo wakhe. Ya, ngizizwa kona ngijabulile kodwa nje into ezongijabulisa kakhulu ngisamile ukuthi mina nje ngifisa ukuthi ngibone ingane yami ngikwazi ukuthi sihlangane naye siyikhulise. Lapho nje angimile lapha ngiyakazi. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesisiqephu indoda ayikhali nihlelo noLungstar. Sabona njani? Yebo ngiyaphila sisi. Ngiyaphila. Ubhuti ubani igama? Ukhuluma noSiyabonga Mkhize. Siyabonga Mkhize. Yebo. Ugcwabe. Indoda ayikhali Siyabonga. What's wrong? Nginenkinga la. Kushuthi ke ngiye ngakhuliswa umalume ngesizathu sokuthi bengingenabo abazali. Ngakhuliswa umalume. Ngihlala nomalumekazi ePortchepstead. Okay. Kwawukuthi ke umalumekazi unezingane unodadewabo abehlala naye eEastern Cape but akasebenzi manje uthe esuka wabe ethumela ingane yakhe udade kwamalumekazi iyazohlala nathi ekhaya. Oh okay. Mangabe ihlala nathi ekhaya futhi ke bekufana nokuthi umalumekazi uzitshela ukuthi nje sisumndeni owodwa njengengane zandawonye because ngikhulele khona. Naye lo ofikile ozala udadewabo umalumekazi ufana nokuthi usisi wami. Yes. Kanti thina la ekhaya khona into esiyenzayo. Hawu, wena wabona intombi? Hayi nje futhi indlela ekwenzeka ngayo because naye wabona kuumuntu ekufanele ukuthi ke angayithathela yena kuumuntu azophilisana naye. So yaqala kanjani le conversation yenu ukuthi nize nithandane? Khona isikhathi la esike sahamba khona savakashela olwandle. Sithe sifika olwandle kwamnandi kwagcina kuphuzwa nophuzo oludakayo olwandle kwamnandi nje sijabule sihappy kwawukuthi phela nami ngumfana naye intombazana kube khona lokho nibona abandawonye asibona abandawonye kube khona lokho nje ukuthi yabo nami ngiloke ngizama umsengidaka utshwala phela utshwala uyazibehlela ngezansi lo ngiyithintela kwabo ukuthi ke usesimeni seinsuku zakhe. Okay. Sibuye olwandle kuhamba izinsuku semese kuhamba izinsuku nginendlu yami ke mina engaphansi engangilala endlini enkulu. Okay. Ngibone ngaye esenoka sisele sodwa umalumekazi nomalume abekho bayesontweni. Okay. Anoke ngilalele ngikhathele vele kuyisonto ngirelaxela nokhathi ayike lento ayicela singayenza manje. Yabo ayena ngijabula ayikho into engongayenza na umuntu umesho kanjalo. Uzonginikaza ngeplate. Ngivala umnyango senze kube njalo nje kanjalo iye ngokuqhubeka lento nezinsuku nje iye ngokuqhubeka nje sesiyenza zonke izinsuku ke manje lento sikade umalume nomalumekazi ukuthi okay isikhathi sabo sesishayile bahamba olala bashiye edaningi edaningi thina siyashintsha sifaka okwethu siyaqhubeka nalento yethu kwafika egcineni ukuthi amithe usisi lo wamithe usisi kunganake lento lokhu inganakeki. So seniyathandana nje? Sisiyathandana kodwa manje siyafihla phela. Okay. Uthe ngesinye isikhathi methi uyapheka lapha uSisters ekitchen umalumekazi umuntu oqaphelayo. Mengabe uthi uyapheka usisi meshisa amafutha lapha amafutha vela khana ukuthi amnukela kaba vela aphalazi. Ilokhu imenza lento ilokhu embuza umalumekazi ngoba akayitsheli ukuthi lento ngabe into esuka lapha phakathi ekhaya igcekeni. Hayi emva kwaloko ke uSisters membuzo uyaphika
Kuthe ngelinye ilanga ethi uyayiklinela ekamereni lakhe usisi umalumekazi. Usisi akekho usesikoleni njalo. Okay. Ethi uyayiklinela vele avuke nekhadi laseklinikhi. So konke lokho kwenzeka nisafunda? Kwenze wefundela security yena. Oh, okay. Mina vele khona ama-piece job ngivele ngwabamba eceleni. Okay. Melibamba leli khadi apho ebuye esikoleni usisi ambuza usisi ukuthi hawu ngathola ikhadi lokuthi elithi wena umithi. Ila vele aqala khona usisi. Wavele wathi usisi mina ngimrepile ubesaba ukusho. Futhi-ke ngoba esho kanjalo ubese kuphoqeleka ukuthi mina kumele ngiboshwe. Hawu. Ekuboshweni kwami-ke kutheme kulandela lilandelwa kutholakala ukuthi ufakazi okugcwele akutholakala. Ngadedelwa kanjalo. After that mina-ke ngoba phela ngase ngazi ukuthi-ke usisi lo vele ingane umithi uzoyizala ngathi uma ngiphuma ejele ngezala eThekwini. Ngaqhubeka ngalizamela ukubamba amatoho la eThekwini ngoba ngenzela ukuthi ingane yami nami ngifuna ukuthi ikhule i-right. So unayo access to ingane? Angizwa. Ingane uyayibona? Ingane angikwazi ukuyibona phela iyanqaba nayo ukuthi ngiyibone. Iyanqaba nayo ukuthi uyibone? Yabo nje njango 2016. 2016. Yeah. So usisi-ke usokubophile ngecala le-rape. Yeah. Ngenhlanhla ubufakazi abukho obugcwele ubufakazi obugcwele kwakuthi ngiyaphuma. Awusamfoneli yini uthi hawu ndoda? Ade sithandana kamnandi kanje kanti awusho ukuthi ngiyakuhlukumeza? Because isikhathi engisihlalile ngicabanga ukuthi naye washintsha ama-cellphone number because angikwazi manje ukuxhumana naye. Wahlala isikhathi singanani? Yawo isikhathi ngahlala 9 months. 9 months. Yeah. Okay. So ingane awunayo access kuyona. Awuyazi naseyithombeni. Angiyazi naseyithombeni nje akafuni lutho nje. Akafuni lutho. But mina bengiyimisela ukuthi kube khona something engithanda ukuthi-ke sisizane ngawo ngengane ngoba cause ngiyazi ukuthi ingane yami. But angitshele ngokucabanga kwakho kwashintshana ngoba phela ade nithandana. Angithi phela inkinga iqala sekutheni ukuthi wakhuluma into e-wrong wathi mina ngam-rape. No. Ngisho ukuthi-ke nakwashintshani ukuthi azakhipha igama elingako ngoba phela benithandana. Ngicabanga ukuthi sezama ukuyivikela kumalumekazi ngendlela yakhe ngokucabanga kwami. Yo, ungathini kuyena ungasumbona? Ngamncenga ukuthi-ke angiphi ithuba ngiveze ukuthi nguyena ngempela ubaba lengane wangamele enze lento ayenza mina. Ukuthi angibophise nje kumele avele aselivume iqiniso ngoba kwathi kwenzekile. I know ngiyakuzwa. So ingane intombazane noma umfana? Umfana. Umfana. Yebo. Bakithi and umfana uyamdinga ubaba wakhe. Uyamdinga hayi-ke indlela kuyamphoqa nje. Yamphoqa. I-affecte kanjani yonke lento le? Iyangihlukumeza because sesiside isikhathi ngingakwazi ukubona umntanami plus uyena umntanami oqala nje engibe naye empilweni. Lo kodwa ngaze ngimbone. Khona abanye onayo? Hayi abekho abanye. Bekuyena nje oqala. So awungitshele indlela yakho towards abantu besifazane injani kubeni lo wokuthi niyathandana naye wathi-ke nomrepile wakufaka nasejele? Kusukela nje kwaba lento eyenzeka ngendlela eyenzeka ngayo abantu besifazane nokubasaba nje manje senginosaba nje abantu besifazane nokusaba kazi ngisamile nasekutheni ngijole because ngisafuna ukuthi ngiqale ngilungise yona le nkinga. Ngilungise le nkinga. Yeah. I know. Mhlawumbe kulungiseni kwami le nkinga njalo ngithi inkonzo izobuya ngenye indlela kube right. Hayi no ngizwa kahle. Yo ngiyizwela-ke bakithi babethandana usisi wabona ukuthi-ke ngeke phela lithethe leli cala ngcono vele akhala athi rape. But-ke angihande over to Sichaka ngoba naye uhleli naye ngale. Sichaka. Alright, sasiphinde sabuya-ke futhi neolunye uhlangothi. Ningizwile-ke obekukhulunywa ihlangothi lokuqala beveza iside le ndoda ukuthi indoda ikhala ngani. Ningizwile-ke ubhuti ekhuluma ngodaba lakhe ukuthi kwakhona ubudlelwano abanabo nengane eyayizalwa omunye-ke phakathi emndenini. Kodwa-ke eyizala ngaphandle phela bagcina benomntwana ongaphethanga-ke neze kahle njengoba le ndoda ikhala ukuthi njengamanje engundingasithebeni ihlala emgwaqeni kodwa iyayithola inecala ingenzanga cala. Asazi-ke ngoba ukhona olunye uhlangothi sokwesizwe ngayo ukuthi lolu daba uyalazi mayelazi ulazi kanjani kungani namanje kulesi simo. Sisi sawubona? Yebo njani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila nami. Ngana kwethu. Mhlambe ngoba ngeke ngakhuluma nayo off air walalela wezwa. Siyabonga futhi ukuthi uvuma ukufika. Yebo. Siqale lapho. Lo bhuti esikhuluma ngaye uyamazi? Yebo ngiyamazi. Sixoxele ngaye nobudlelwane bakho from eqaleni until ekugcineni.
Noma ngisho okuningi because kwaba isikhashana esincane indaba yami naye. Ubhuti sibe mina ngasuka le Eastern Cape. Kuumuntu ukuthi uma wami engasebenzi. So u-anti wami kuyena umuntu ozokwazi ukuthi akwazi ukuyena usisizayo. So ukusiza kwakhe wathi angize mina ngapha khona ngizokwazi ukulelana naye khona ngizokwazi ukusiza abanye abantwana bama ngapha noma. Okay. Mangifika ePortshepstone ngifika u-anti angisize athi ngcono ngithola iqala isikole kwazi ngifunda then sengizokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo ke la ukuthi ngifunda. Ngimficeke-ke uSiya. Mengimfica uSiya asichazele ukuthi hayi lo mfana kanje la ekhaya nangu mfana nangu sisi kanje nabandawonye-ke. Ngoba vele sisekhaya elilodwa egcekeni elilodwa. Sure. Siphile leyo mpilo konakala ngelinye ilanga-ke sesiphuma-ke sithi siyoshaya umoya njengobhuti nosisi pheli. Siphume-ke naye-ke kube mnandi sihlale kube mnandi. Kanti mina ngizoba nenkinga ukuthi uSiya vele wayeseqalile yena vele ebazi utshwala. Athi hayi asishayeni kancane senzele ukuthi kube naleyo nto leyo lo fabhanyana. Sishayeke shuthi mesishaya angazi nami ngabona ngazi ngangifila kanjani naye nendlela engangimbona naye angimazi wayenza kanjani. Sihambe Angaseyena ubhuti. Phela nanokuthi ngazi ngizothi phela vele ngithi siyalazi thina iqiniso vele ukuthi vele akayena vele ubhuti wami. Okay. Shuthi ilokhu iqhubeka-ke lento-ke ukuthi sibukana ngaleyo ndlela-ke. Kanti uzothi ngolunye usuku ngibona ukuthi nami ngingedwa kubhorekile vele sengiqede yonke imisebenzi endlini. Ngizothi ngiyoyihlalela naye-ke endlini yakhe ngoba mina bengihlala ngaphakathi yena ehlala ngaphandle. Ngifika hayi icambalaleli kamnandi kahle. Sure. Sikhulume. Ngabona sekwenzeka ezinye izinto-ke. Kanti ngizoba neshwa-ke ngaba ngoba lento ayisiqhubeka ngayo kanti ngizoba neshwa ngamitha. Kuwona lo umnyama lo. And futhi into engenza ukuthi ngangisaba ukuthi lento yethu ngoba ayisiqhubeka nami ngase ngimthanda naye futhi wayesengithanda. Inkinga sisaba ukuthi into yethu iveze. Wenzeka kanjani-ke bengimitha-ke kanti ngizobanjwa-ke. Manje So wabanjwa. Inkinga mengibanjwa nami ngase ngayicabangela iside lami. Ngoba phela ngiyakwazi inkinga engifike ngayo lana. So wena wawuvikela ukuthi ungaxoshwa nokuthi ungabuyeli endaweni awubuyela kuyo njengoba wagcina usuthi ukunokubezini. Yebo, nanokuthi phela ngake ngibuyelele Eastern Cape emakhaya ngishiya impilo engiyibonayo la ukuthi inali isasa lami liyagqama lana. And futhi naye wengeyazi angisize ngalutho naye akasebenzi ubamba leyo majobhanyana namhlanje kusasa akazi kusasa uzoyenzakalani. So ucabangile mhlambe ngecala elithiwe le rape kumuntu wesilisa eNingizimu Afrika kulesikhathi ukuthi lizomlimaza kangakanani empilweni yakhe yonke nje ngenxa yokuthi wena wayicabangela wena ukuthi awufuna ukubuyela endaweni ethile kodwa ulimaza umuntu nekusasa lakhe impilo yakhe yonke ucabangile lokho. Ukuthi kuyasuke kwenzeka ngokuphuthuma nami ngase ngingasenayo into engizoyisho ukuthi mhlawumbe ngizothini. Mayiseboshiwe wazizwa kanjani because ubaba wengane yakho at the end seboshiwe ke manje boshela icala le rape and amathuba ukuthi ingane izalwe engekho ayekhona beside ukuthi ke mayexoxa yena uthi washesha waphuma nqonto ufazi bangahlangana but uma ukuthi kwagcina eboshiwe ke wawuyothi nengane enisikhulile ubaba engekho ehlele ejele. Angicabanga ngalokho ngaleso sikhathi khona ngangiphatha kabuhlungu ukuthi ngoba wagcina eboshiwe. Kodwa nama engasekho into ukuthi ngingashintsha istatement ekhaya uma ngale uphoxekile nalawo anti uphoxekile futhi naye sekukuningi nje. Angisazi ukuthi nami ngona kupho right ngona kupho wrong. Naye ngelakhe side ngiyamzwela futhi elinye side naye futhi angimzweli. Naye wengakwazi ukungivimba nami ukuthi hayibo dadewethu lento esiyenzayo wrong. Akuvimbe kanjani because wena uthi nanithandana nemizwa yeneyiclick usho njalo right? Phela wengakwazi isaqala indaba ngoba nami ngabona ukuthi
mhlambe nami mina engafaka bad influence ngoba yimi owakusheshe wakhombisa ukuthi ufaka amazinyo. ehe Then yena wayeseyamukela njengomuntu wesilisa. Wena wasuka endlini wavakashela yena. yeah Ungembethe. Asiphinde ungembethe. cha nawe usukhuluma kabuhlungu mawuthi ngembethe kodwa phela kodwa ngangiphuma endlini Umbozile nje. Mawufika kuyena Thanda angithi. Awumbethe. hayi ngangibethe futhi kodwa mawusuthi ngazi ukuthi ngingasuka endlini enkulu ngihambe nqunu Angisho ukuthi wawuhamba nqunu. Waweyimbozile but ngenhloso yakho usuka endlini enkulu yakuyena. Wawuyomnika isithelo esiphakathi nendawo. Ngisho njalo. Yebo noma cha. kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo But-ke asiyeke le. Asibuye kuleyo ukuthi ke njengamanje ke akekho eduze kwengane nabantu bakini bayamzonda bamazi ukuthi wa-rape wena which is into ebaphethe kabi ezisazi South Africa ukuthi kuliwa lezo zinto. Wenza njani wena ukuyigcina ukhuluma iqiniso one day so that umfowethu ezokhululeka abuyele ekhaya abe nempilo enormal njengawo wonke umuntu sewuba wengane yakho? Ukuthi lento sinesikhathi eside yenzeka nalesa sikhathi esayenzeka ngayo nami shuthi ngacabanga ngendlela wrong Sure. and ngiyasaba nami ukuthi ngimbone kahle nje angimdingi eduze kwami ngoba ngazi ukuthi ngizombona kanjani ngithini ngoba ngiyalazi iphutha lami No, ngani zakwethu siyazi ukuthi abantu bonke bayawenza amaphutha. Khona izinto ezike zithi mazenzeka uyibuke. Kodwa ke le ibucayi ngoba kukhulunywa ngento ethinta impilo yomuntu. Icala le rape icala elinzima kakhulu elenza umuntu wesilisa hlale ejele impilo yakhe yonke futhi ke kokunye agcine esezawafela khona. Mayephuma abantu bakubo bamthathe njengokuthi ungumdlwenguli abe negama elibi. Kodwa namhlanje siyathola ukuthi azange rape walala nentombi yakhe ababethandana nawo. But ke sizoluza seliphelela udaba. Asekhona umfowethu asizwa sonke ukuthi isitori masasihlangene kuthiwani asibambe la kwamanje. Ake siyanamukela back babukeli beBlack Life TV. Senhle naye usichaka ngoba phela le show indoda ayikhali. Sichaka. What? Alright. Ngiyaphila wena? Hayi sinegaxa kulezi zinto. Siyakhuluma nje, siyakhuluma nje. Ngiyeza kuthiwa yabapheka lapha kubuye uze ngapha sihlangane. Kubhizi. Ubhizi. Silungisa i-country. Yena ngespeed. Seyifixa. Sizothina nganakuthi. Thina siBlack Life TV ke njengoba seshilo ulungisa igama lami ke sichaka ngaloqa. Ngani zakwethu ayikho enye into indoda ayikhali. Siyazama ukukhuluma iside nelinye sikhulume nelinye bese siyahlanganisa. Ngobuchopho kwesizwe ukuthi mhlawumbe nolokuthi ucabangani ngendlela acabanga ngayo eside labantu besifazane kodwa kukuvimbi ukuthi comment usho ukuthi wena ucabanga ukuthi kungenzakalani. Mhlawumbe siphinde siqhubeke futhi nabantu abafana sibabiza again sokhuluma nami indoda ayikhali season 2. Longster udaba sinalo la luyinkinga. Uhlanganisa into ebucayi kakhulu eSouth Africa which is rape. Enye izinto engicabanga ukuthi abantu besifazane eNingizimu Afrika bakhala ngayo, abanye yenzeka bedakiwe, abanye yenzeka bephila, abanye yenziwa izihlobo zabo, abanye yenzeka beshadile. Hey, say it again. Ngoba abantu aba-understand ukuthi rape iyenzeka nakubantu abashadile because umuntu uma ethe akathanda Akathandi. but lesi story kushintshile akekho othe akathanda but yenzekile yaqanjwa igama rape sabona sisi njani ngisaphila njani futhi uyaphila Yebo kuyaphileka. ngani yakwethu mhlawumbe ngoba nangi lo sisilayidi duze kwethu ake ngizwe ngawe beside isitolo sokwasixoxa before ulungisa nje akhuluma uzizwa njani umbona la eduze kwakhe? Yeah, ngizizwa ngijabule kakhulu because nginesikhathi eside sagcinana mina naye ukubonana. Mhlawumbe sizokwazi ukukhuluma silungise izinto mina naye. Because mina sengaxola kulokho akwenza ukuthi athi mina ngamrape ebekazi kahle ukuthi mina naye sasithandana but ngifuna sikhulume nje silungisane mina naye sikwazi nokukholisana ingane yethu naye sobabili. Uma ukuthi akana inkinga nalokho. Awumsabi akukhuva lo mhlaba. Hayi alokho ufala ngoba uma wengane yakho. Besathi ukuthi uma wengane yakho mhlawumbe awungibeke stars mina ngifuna ukuthola khona abantu lungista abalwa nengane ngoba babentshontsha. Bese kuba khona abanengane ngoba babenemizwa
kukhona ukuthi niyafilana not ukuthi niyathandana because there's a difference between ukuthandana nokufilana. Nina nanenzani nanithandana nanifilana kwakwenzakalani nanama feelings to each other noma nanithandana lokwangempela nanizwe ukuthi sobabili sathi wawumthanda. Ngangimthanda futhi nawe uyakwazi lokho ukuthi ngangimthanda sasithandana nje ngendlela ekuyona because ingakho sagcina sikwazi ukuthi sikhiphe umntwana but leyo kwakungeyona inhloso ukuthi sikhiphe umntwana ngoba esephumile umntwana abakhona kwase kuphoqa ukuthi vele sisale sesiqhubeka kwase kwenzeka ngale ndlela ekwenzeka ngayo. Wena dadewethu wawumthanda? Ayaqalanga ngomthandeni. Kwaqala phi? Angazi ngizothi kuyenzeka kanjani kodwa nje ngangimfilela leyo nto yaleso sikhashana not like ukuthi ngithi ngithandane naye. Not like uthandane naye. Lokho wakucacisa ukuthi sizodlala la. Angangikwazi ukubeka into kanjalo. Awungekwazi ukubeka into kanjalo. Kodwa wawukwazi ukumnika ubuwena kodwa wakwazi ukumtshela ukuthi siyadlala la. Simple thing umtshela. Yeah. Phela mina ngokubona kwami ngangibona ngathi mhlambe kuzoba ngathi mhlambe ngibeka kabi mengithi ngimfunele ilokuza. Bathi leso simo sasizogweba ukuthi ubhuti aye ejele. Angithi? Yeah. Hey. Ezogwema leyo nto ukuthi kena ayithole eseboshiwe ngenxa yokuthi wena ukhalile wathi kena ukudlengulile. Yena lana wazi ukuthi kuyathandana. And serious. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa nami ke phela nami uyayazi into imizwa nawe ukuthi mayisiqhamuka ngaleso sikhathi leso. Yabona angiphikisana nalento eshoyo. Engikushoyo kodwa ukuthi kena like ube neqiniso umtshela umuntu ukuthi kena lalela santshontshana iphela lapha. Yes. Ayikazi yaxabanisa abantu leyo. Because uyamuzwa yena uthando ube nalo. Ngiyakuzwa ke nami inkinga lento phela siqala nje ukuthi ngiyakuthanda ngithi. Sayiqala ngokuthi kuyenzeka lento ekwenzakalayo. So yashintsha nini yaba i-rape? Yasitshenga usuke ngaba njengalo. Sisi? Sure. Walivuma nje icala elingekho? Inkinga nami manje nginenkinga eningi. Nenkinga eningi. Imaki ngicela ukukubuza iscenario la uyazi ukuthi ke namanga kamadoda ahleli lapha ejele for i-rape engekho. Hawu. Hey. Uyabaza abantu abasifazana abarishiwe ngempela bangakholwa. Eish. Noma beveza abakholwa. Abakholwa. But wena bakholwa uqamba amanga. Hayi. Usami mase ngisho into engingayisho ngoba ngangazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Ekhaya asiphili kahle. Iyona ndawo le kuyiyona yena ezosenza ukuthi siphile kahle. Njengoba ade ngikhathi ukuthi naye hayi ukuthi amzothola umuntu osebenzayo engasebenzi umsebenzi ostable we etokhweni namhlanje sasakayo nasi nesisu nangi nasekhaya uma udingile imali idlana Futhi isenzo sasisi sayenzana i-relationship yakho nomndeni ukuthi wena usuyi-rapist phela ekhaya. Yes. Usune flag ekhanda lokuthi ke na umdlwenguli. Ngicela umchazele ukuthi wakwenzani. Abantu basekhaya bangithandi nje njengoba ngadecide ukuthi vele ngingasabuyela ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi akekho ukuthi mangibuyele ekhaya ngithande. Ngabuyela ngahlala emgaqweni because ngoba wena wakwazi ukwenza lento wayenza. Ngihlala emgaqweni ke manje ngenxa yakho. But ke lokho ngibeka ngenhlizweni into ebengicela kuwena nje iyodwa ukuthi kuphela sibuyelane siqhubeke nokukhulisa ingane mina. Hayi khohlanga ngisonibuyeleni. Hawu, usamthanda futhi? Mina ngisamthanda. Okay. Because ingane yami ngikhule ngendlela e-right sihlangene mina naye sobabili. So before sikhulume ngothando sisi ngisacela ucacise something kuthi nabakubo bebuka bazi into iphuma emlomeni wakho. Wak-rape ubhuti noma cha? Noma cha. Cha kodwa ngathi ukhuluma nangomabuyelana ngeke ngikwazi ngalapha. Asiye kumabuyelana. Ngibuza ukuthi wak-rape ubhuti noma cha? Ngeke ngikwazi ukusho la lokho. No, iqiniso liyadingeka ngoba indoda ayikhali le. Wonke umuntu esifazane emayibona yena ubona i-rapist.
and simvikele ekuthini kusasa naye akhululeke ahambe emphakathini ekhululeke njengawo wonke umuntu ezina ukhululekile awuthanda ukubona yena ekhululekile ngiyazi ukuthi ngenza into eyiphile. Angizwanga sisi. Cha angirepanga. Ngicela ukhulumele phezulu. Angirepanga mfethu. Akagriphanga. Yebo. Uyezwa? Yebo. Uzizwa kanjani? Ekusho ngomlomo wakhe. Ya ngizizwa kona ngijabulile kodwa nje into ezongijabulisa kakhulu isamile ukuthi mina nje ngifisa ukuthi ngibone ingane yami ngikwazi ukuthi sihlangane naye siyikhulise lapho nje angimile lapha ngiyakazi bese ngipha lelo thuba ila ujabule kuzoba khona kakhulu kunalokho engikhona bese ngikhohlwa na ukuthi ke ngaboshwa ngenxa yalento Sithi ubhuti ufuna i-relationship nengane yakhe. Kusoka zama ukuphuma nani abadala-ke ngoba phela angikaze ngishintshe into engayisho. bona basazi ukuthi ubhuti wakudlengula Yebo. and namanje unenkinga ungena ekhaya because wena usanqaba neqiniso emndenini Ukuthi la abantu kusama u-anti indlela ngisize ngayo ngoba kumanje lokho ngizamayo nginakho manje yena ngiyaphinda ngisho kanjani ukuthi ngenze into kanjeni. Longster yazi eSouth Africa njengoba ngeke ngasho na before sibhekene nama cases amaningi kodwa uyakubona kulosisi kuba selfish ekuvela ukuthi uncamela ukuthi kube khona umuntu ozosafarisha for many years Yes. ngenxa yokuthi yemcabangela impilo yakhe kufanele ibe soft what about umuntu ezomdestroyer because ubhuti I don't think njengamanje unayo ichance yokuthola umsebenzi ngenxa yerecord ukuthi kwaboshelwana nabantu abamazi but kunomuntu ofana nosisi ohleli ongafuni ukukhipha iqiniso elazi ukuthi ngakuphisa umuntu ngento ongesiyona ukuze akwazi ukukhululeka 2 unengane ubhuti afuna ukusondela kuyona ezokhula one day ezobuza ukuthi why ubaba engekho eduze kwami mhlawumbe uzongaphendula usizophendula umakhelwane bathi uba kwakhona mdlengula uma wakho uzokube khona wena uthi izinto engelo into mhlawumbe nosizwe bengasekho emhlabeni Ecabanga immesa seyicreateile lapha. South Africa ke siyisave kanjani ebantwini abafana lapha Sithi uyothina ingane yakho isithola amanga lawo. Ukuthi ubaba uyi-rapist. awusekho phela wena emhlabeni ke manje Hayi khona kuyoba nzima. Kodwa kusama ayikho into engakhulumeki. Ayikho into engakhulumeki. Uzombuyisela leminyaka esimlahlekele. Uzombuyisela ukuthi abone ingane yakhe ikhasi. Uzombuyisela ukuthi ayezwe igama elilodwa esho ingane yakhe lokuqala. Uhlale emgwaqeni ubhuti manje. Xoshiwe emndenini. Uzombuyisela lezo insuku lezo. Ngicela ukukhulume nobhuti umtshele right now ukuthi ufisa ukuthini kuyena. yes Engakusho mina siyakwena mfethu. Ngiyaxolisa ngesenzo sami. Engasenza. Futhi ke ukuthi ukwazi ukubona ingane. Noma ngizothi ngizozama noma kanjani. Kodwa ukubuyelana yesakwazi ukubuyelana. Ilokho nje ngishoyo ngikwazi ukubuyelana. Mhlawumbe kodwa uma ngithola ukuthi ngisho iqiniso uzoyibuyela uzokwazi ukuthi ubuyele pheshe esitimeni. Wona mhlawumbe ongakwazi ukwenzeka ukuthi usuke emgaqweni. ya nami lokho bengangijabulisa kakhulu because njengoba ngisafarisa kanje ngihlala emgaqweni mhlawumbe ngabe sengimtholile ithuba lokuthi ngithole umsebenzi nawe ngikwazi ukuxhasa ungakhulisi ingane owedwa nje ngingajabulisa kakhulu lokho engizwayo kusho Buku usamcabangela namanje. Kodwa ke uyazi ngithi ukuthi uyakwazi ukumbopha usisi ngobuqambela amanga. njengoba bengishilo nje ngiyazi kona ukuthi vele ngingakwazi ukuthi ngimbophe kodwa-ke angifuni ukuthi ngimbophe ngifuna ukuthi mina naye sobabili sikhulise ingane yami naye sobabili siyindawonye Sisi khona umuntu osakhona empilweni yakho. Inkinga mina nginomuntu ingakho ngisho ukuthi Unomuntu yajo uyacabanga mase ebona le show ukuthi waqambela umuntu wesilisa ukuthi Uzokuthemba kanjani? uzokuthemba kanjani?
Wathini kuyena ukuthi uphi ubaba wengane? Ngathi wahambe ekhaya la ehlala khona washintsha indawo. Oh, so akalazi iqiniso elamanga ukuthi kuyena waku-rape wamithi. Angithandanga ukukhuluma ngale ndaba lena. Kahle kahle akuyona indaba engiyithandayo njengoba nje ekhaya balokhu bazi nesitory esisodwa ngoba akuyona indaba engithanda ukukhuluma ngayo. Shuthi konke la uhamba khona namanga khona to survive. Ekhaya kuze bengaxoshwa wasebenzisa amanga khona. Relationship okuyona ukuze ukwazi ukusurvive sustain wasebenzisa amanga khona. Uyaphike phambili la uzophinda uqamba uma ucabanga ngale game iyophela nini. Why ungakhuluma iqiniso for once ukuze ukwazi impilo yakho kuyiphila free ngeqiniso yonke. Hayi musuthi yonke indawo engiyihambayo usho kabili lapho. Sekukabili sisi, shuthi sengadlula wesithathu. Ngicela kuzwa ngathi boyfriend yakhe ayazi ukuthi kunestory siyabhuda. Ngangasiboni nesidingo sokuthi kufanele ngize ngikhuluma ukuthi kwenzakalani. Uqamba amanga lo. Akayidingi ukwazi ukuthi bekwenzakalani eprevious relationship yami. Bese kuthemba kanjani manje ukuthi uyayibona lento kusasa ukuthi naye ngeke umgili into efana. Indoda ngithi le. Indoda ayikhali, kusasa indoda izobe ikhala. Ikubulala, indoda izobe ikhala ikushaya. Kuvele ku-GBV ukuthi khona umuntu ohlukunyeziwe owesilisa kungcola amagama abantu besilisa through you ongafuna ukukhuluma iqiniso kuse-eli. Kodwa ngoba sewenze kanjena ngisho ukuthi sekuzovika ngimchazele. Long asambe sisi. Cha asambe but sisi into ebalekile ukuthi uxolise kubhuti. Umonile, umlimazile, umdestroyile enisabantu besifazane ibhlungu into oyenzile. Ibhlungu ngenxa yokuthi kena if ubhuti ngelinye ilanga bedecide ukuzokubulala akekho obezokhuluma iside lakhe story. So ngingathanda nje ukuthi uxolise. Hawu nje ngizoxolisa kwami ngiyasho nje ukuthi ngizoxolisa ngokuthi uzokuzama ukuthi abuyele emuva. Sichaka usisi akayisoli ubhuti unfortunately usamthanda mina bengibona nje ukuthi avula icase adile naye. Kubalulekile njenganakwethu ukuthi egcineni kosuku seyizwa indoda isho ukuthi yona ifuna ukwehlisa umoya iphilise nengane. Hleza ngelinye ilanga nosisi uzoyibona lento. Kodwa ke sikuthumela kubabukele emakhaya ukuthi ama-side amacala sekuwona awafani. Encourage nakubantu ba-run ama-home ukuthi niyobuze la madoda enhlana ukuthi aphila nani ukuze kusasa ningathi benigcine iy'lwane kanti ley'lwane niyigcinile y'create-wa abantu abangaphandle abafana nosisi abaphila impilo e-right. Indoda ekhali season 2 siphinde sinibone nisale kahle.